Amaphupho amashabalele, usizi lodwa lubheke emehlweni, ngathi izitha zami zinqobile. Ifelimnyama liyangikhungatha, phela amandla ngisazi ngenze njani. Usizi lodwa, usizi lodwa. Ngidwanguze ebumnyameni, ngicela ningisondeze ekukhanyeni. Umphefumulo wami uthwele kanzima kulomzimba, ngiphumuzeni. Ukhipheni osizini okungenani ngokungifihla enhlabathini. Ngoba ayisekho engiyilambele impumelelo ngaphandle kokuphuma komphefumulo kulomzimba ngiwushiwulele. La ukhona isililo sami uma nawe usizwa ngiyacela musuku ungiziba ngelekelele. Sengikhathele ukubuka umhlaba ulokhu ungishaya sengikuzame konke ngisho ukuthandaza. Bathi ngifela ukona kwakho mama la ukhona ke ngicela ungikhanyisele uma ungibona. Wena Somandla wawufelani kani uma sisakujezela ngale ndlela okwabazali ukona? Wayengcono noJobe ubuhlungu wayebugcina emzimbeni kumina buncisha ukuphila ngoba buzwela nasemphefumulweni. Kuningi kuhlasela ngamandla kuselula empilweni. Isigemegeme zalo mhlaba sidala ubuhlungu bokuhuzuka komzimba sibone kuyizeleze kunokulimala kwasemoyeni. Engiphila nabo-ke okwenzeka kumina bakubonile kodwa kukho abakwenzile. Abazwile ngami bathintekile kodwa kulula isandla kwavinjwa ibona laba bengithi ngibakhonzile. Impela babeqinisile uma bethi umuntu ungathi uyamazi kepha ubothi umbonile. Ngoba kuningi okubi ngabantu obaziyo okuvelayo kunabantu ongabazi uma usuhluphekile. Ngisempini somandla ngihloma isikhali sokunqoba inhliziyo zalaba ezimnyama. Impilo ukuthi ibe ngcono ngiyazama kodwa kuyala nje ibona. Esengikulwele kakhulu wena ufuna ukungipha ngesandla sabo ekubeni inkinga ekubona uyibona. Konke okufikayo bona bazenza abakudingayo ngoba nje befuna ukungibona ngingenako. Ey ngoba impela kuningi esikudingaka abantu esiphila nabo abakugcine ngakubona noma bengenaso isidingo sakho. Isithanda ukuhlupha ngempela ke lento yokupha ngesomuntu isandla. Ngoba thina sesacushwa nangokufa egameni lokuthi izandla ziyagezana ngiyafunga. Ngidwanguze ebumnyameni ngicela ningisondeze ekukhanyeni. Umphefumulo wami uthwele kanzima kulomzimba ngiphumuzeni.